Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, kubika ukuthi ubheki Cele useyifikele qathatha endaweni yesigameko laphana eMgungundlovu, lapho khona izinkabi eqothe khona amalunga awu-10 omndeni ke laphana wezingane zakwethu. Kubika ukuthi ke ubheki Cele usebophe abalisa ababili ke laphana wezingane zakwethu, kwathi oyedwa washona ke laphana wezingane zakwethu. Ikhona ividiyo lapho khona ubheki Cele abopha khona labalisa. Thina ngaloku khuluma kakhulu nje siyacetha ungene laphana kwi-link yokuqala, sizokushiyela i-link bese ezokuthatha ikubeke laphana kwi-comment yokuqala, bese uyayibona ke le video lapho khona ubheki Cele abopha khona labalisa. Siyi-channel ehamba phambili, siyacetha uma umusha wenze okulungile, ugcine subscribe, ugcine nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo. Khumbula ungakhohlwa, ngena kwi-comment yethu yokuqala uthole i-link ithathe ikubeke kule video ubheki Cele abopha khona labalisa. Si-channel siyabonga. Manje kukhulile impilo yami nami ingakho ngibonga idlozi lami manje kukhulile